Ngiyacela ukubingelela ubuholi bonke bala ekhaya egameni lika Jesu Kristu. Ngibingelela inceku zikaNkuluNkulu zonke ezikhona egameni lika Jesu. Bafowethu laphayana, ngiyacela ningakhathazeki kobe kungabhimbanga nina. Ningakhathazeki kobe kungabhimbanga nina. But nginento nje enhlizweni yami before ngihlangisa ukuba isikhathi esithe sokudunyisiwe, zohlala nje phansi kungekudala, but nginento enhlizweni yami yokuthi we must understand ukuthi jazz, kwaito and all this music is for ukunyakazisa inhliziyo zethu, but worship is our weapon. Uma sigudlula esigudlula emkhathini, funa sibambe indumiso. Ophethe ishofa ayibambe, abe kwiposition yakhe, bese okhuluma ngolimi lwasezulwini akhulume athi hune namasuya enimini yosini nesaniyana naya. Ngiyacela nje bangcwele, ninginike 2 minutes sihlangane nabantu abathi ake sikhahlele kwelemikhathi, bese masifika khona silanda into zethu, bese ngisuka ke phambi kobuso bakho. Ushakote yadaba kuyatha. Ngiyacela nje bangcwele, at this time sibe nabantu nje abangathi simaka. Simakathe. Sisho leyo nto bese ngiyasuka mina. Umushama. Eyamasana ya. Yesu yadakuthepa. Henukusa kuteba. Hananu maya nukosata. Kuyeni mikushetaba. Phakamani masanga. Ukubingani Nkosi yenkazimulo. Ikubani lenkosi yenkazimulo? IkuJehova. Sebawoti. Bayethe. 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 Hini. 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 Kwala. Kwala. Come on, somebody, angilekelele nje. Angisuka isikhathi eside, ngicela ningilekelele nje. Ababili, abathathu bangilekelele nje bese ngiyasuka. Oshataba. Sokataba shaya. Come on, worship us. Come on, worship us. Oh, Jesus! Izinto kaNkulunkulu kulolu. Jesus! Bayethe simangaliso! Anoni yakushaka. Oh, Jesus! Oh, Jesus! Hallelujah! Oh, hallelujah! Sanibona nina basezulwini. Oh, hallelujah! Sicela ukuhlanganyela naNkulunkulu. Enamananana ya. Oh, hallelujah! Oh, hallelujah! Oh, Jesus! Oh, Jesus! Bayethe Nkulunkulu! Bayethe Nkosi! I see chains Hosanna! broken. Hosanna! I see the yokes Hosanna! falling down. Amosanianuka. Jesus! Oh, hallelujah! Hallelujah. Ngiyacela nje bazalwane lo 2 minutes bese ngiyasuka mina. Cela nje lo 2 minutes bese ngiyasuka mina. Open your mouth, open your mouth. Jesus! Hallelujah! Oh, Jesus! uNkulunkulu akekho njengawe. Mina ngi-usher nje, ngifuna ukuku-usherishela Egama likaJesu! into the holy of holies bese ngiyasuka phambi kobuso bakho. Egama likaJesu! Hallelujah! Hallelujah! Kalabe libanzi. Amasewe. Ungasali Mshengu, ungasali. Asikwazi ukuhlanganela umona. Naya neya. Uyazi ukuze ngisuke nje phambi kobuso wakho, ngicela ukhululeke la ukhona noma ungasuka esitulweni sakho. Let us just cause this chaos for 2 minutes. Kuqaqeke into zethu for 2 minutes. Shabaya. Eshaya kuta. Yekakakaka. Yakapa. Yakatapakote. Yakataka. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Sengisukile mina, sengisukile. Nkulunkulu. Woo! Jesus. Shadoba. Egama likaJesu. Bayethe Nkulunkulu. Wena khazimula ngokugcwele. Thank you, Jesus. Ubukhosi bonke. Ha! Awamandla. Ha! There is something that is shifting lapha yakwele because as we are worshiping right now, something is shifting and the glory is coming. Something is shifting. Something. Oh, yeah. Oh, wenzeni kanye no siphakamisele phezulu izandla zethu. Oh, Mama Lucy. Hey, yeah. Semakuyata, sengiyasuka mina bangcwele, sengisuka, kodwa ngifuna bantu abasha singahlangani sibuyele emuva inkosi yethu ingazange yenze lutho ngathi. Hallelujah. Heya ya ya, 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 heya ya. Jesus. Oh, Jesus. Shakataba. Hallelujah. Yekataba ba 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 ba. Oh, Jesus. Yekataba ba ba. Oh. Nithi ukwehlisa nje kancane bafowethu, thi ukwehlisa nje kancane. Oh yeah, sengiyasuka mina bantu, ngempela sengiyasuka, kodwa ngifuna ke siconnecte nje. Oh, Jesus. Sengiyasuka nje mina bazali, isikhathi sami sesiphelile daba. Bengicela bishop sihlanganisele hour ne-hour lokuqala kosuku and open our mouth and say something Oh, Jesus. Ukuthi bonke abathakathi abazomelana nalolu suku, in the powerful name of Jesus Christ, ndasoya. Jesus. Egama likaJesu. Khona into engizwayo nje emoyeni wami iqumuka kwabasezulwini yehlela phansi kwabasemhlabeni. We lifted hands, we worship. Abesethi ke obhalayo, ufanelwe wena ukuyivula incwadi eneyimpawu eziyisikhombisa, ukuba ngegazi lakho wasithengela ubunkulunkulu. Asondele uDavide bese athi, phakamani masaya, ukuba ingene inkosi yenkazimulo. Abesethi, kubani lenkosi yenkazimulo? Ngiyeke le nto bese ngihlala phansi. Jesus, Jesus. Jesus, the King of Kings. As we are praying right now. Yeah. Ayibe liphunga limnandi inthu. Wehlisa kancane mfethu, sondela Khumalo, ungeze ukuchitha isikhathi sakho. Sondela mfethu, sondela. Cela wena okhona lapho uthathe uphakame bese uphakamisa izandla zakho, iphakamisele phezulu, sike sihlasele for one minute. Oh Jesus. Ubani ongasifundela Psalms chapter 35? Sawuqala ku verse 1 wakhona, afunde ngesankahlo ngoba siyahlasela manje. Ongayanga esikolweni, e-university, uyahlasela manje. Ongalala ebusuku, imimoya uyahlasela manje. Cela nimnike i-mic lo nje ozosifundela. Haya, siyahlasela manje. Amahubo sahluko 35. Yeah, phambi izandla zakho, siyahlasela manje. Elika Davide. Phikisana Jehova nabaphikisana nami. Ulwe nabo abalwa nami. Thatha ihawu nesihlangu uvuke ungisize. Hosa umkhonto uvimba indlela Awukalikhuphuli lelo habu lakho. kwabazingelayo. Yisho kubo umphefumulo wami uthi mina ngiyinsindiso yakho. Mabajabhe bahlakazeke abafuna umphefumulo wami. Siyabonga baba, iyeke lapho. Oh Jesus. Woza lalelo habu lakho bese ngiyasuka kuyena. Oh Jesus. Lena yinto ke eyashaywa uDavide mhla uSawule nomoya. Oh Jesus. Oh hallelujah. Masakwele. Jesus. Engcwele na. Oh Jesus. Yilowo nezandla nenhliziyo engcwele. Ubani loyo waJehova? Wena wedwa mafunga angajiki. Nkosi yaseSalema. Bayethe. Wena duma njengolwandle. Bayethe. Wena khanyisa kwelanga lisemandleni awo. Bayethe. Oh Jesus. Ngizwe inkazimulo la endlini. Sondela Khumalo, ngizwe inkazimulo la endlini. Cela singayidedeli, ngizwe inkazimulo la endlini. Oh Jesus. Ya, sondela Khumalo, angifuni usukela ngoba manje ngizawumosha isikhathi. Oh, okay. Jesus. Uyadaba.